Ofundisayo uVabakshni Maharaj. Ngifuna sike sibheke lo mdwebo esinawo la phambi kwethu. Sine rhombus yethu ya ABCD. Kwase sacelwa ukuthi asiveze ukuthi uAC uparallel nobani no BD. Asike sizikhumbuza ukuthi konje indaba yama-rhombus yini. I-rhombus uyazi ukuthi umdwebo unemigqa parallel, yabona ukuthi parallel uAD wakhona no-BC nala uDC beno-AB ba-parallel. Yebo siyabonga. Siyazi ukuthi i-rhombus yakhiwa umdwebo onjani onemigqa ebhekene parallel. Futhi i-rhombus ayipheleli lapho. Naku ngikubhalela impawu kusho ukuthi imigqa yakhona iyalingana yonke. Asithi bengizothi uBC u6 na kanjani uAB na ubuzobu 6 noAD uzobu 6 noDC uzobu 6 into kanjalo nje base sesichaza ngokwesibonelo ukuthi irhombus imigqa yakhona iparallel futhi imigqa yakhona iyalingana yonke. Asibone ukuthi sizophendula kanjani lo mbuzo esuphiwe ekuthiwa asiveze ukuthi uAC nangu la uAC lapha unjani uparallel nobani noBD awuthi ngithi ukufaka la imigqa yokukhombisa ukuba parallel sizokuveza kanjani ke lokho asibone ke umadlulela ngalapha sizobhalela ngala eceleni sizoqala ngakuphi sifuna ukuveza okubalekile ukuthi nje siphume sitholile ukuthi uAC uparallel nobani noBD okunye sesikutholayo hayi sesiyayitholela nje ngoba siyayithandela vele ukuthola izinto eziningi nanokuthi ukuthola ezinye izinto kuyasisiza. Asiqale sibona ama-angle avulekile khona lapha phakathi ngiyayibona ya BEC ngiyayibona ya CDE ngiyayibona ya EDA ngiyayibona ya EAB konke lokho kungasebenzisana kanjani athi ngiqale ncese ngizoqala ngayiphi ngifuna ukushintsha nombala asiqale ngale ngithi angle yami yaka ABE iyelingana noma iyefana ne-angle yami iphi yaka CBE ngokuthi ni ama-side akhona kanjani ayalingana noma ayefana singaqhathanisa nje kanjalo. Iyiphi enye angle singayithatha elandelayo singayithatha nale khona yaka athi ngibhale ngapha ngithi angle yaka AEB uzosiza kuyibheke masishane yaka AEB ngithi yalingana noma iyefana nani no CEB ncese njengama angle anjani acorrespondayo asebenzisenayo angashintshana abhekene kanjalo ngifuna ukubhala lapha into ezokuchazela ngokuthi singathi wona lawo ama angle ethu anjani ubhala igama engalona kumele ngiphathe i-dictionary phela manje ngisho ukuthi futhi lokhu kuphezulu ngabe ngiqonde nakho ukuthi ama-supplementary angles uyabona ukuthi iy'khala zakhona noma wona ama-angle akhona ayalingana njengoba ebhekene lapho ubona sengigoqele lapha sengivaka uhafu endingiliza lapha ngigoqela lapha ngak-E ukukhombisa ukuthi amani ama-supplementary angle. Nala ngaphinde ngibheke ukuthi i-angle yami yaka AEB iyalingana noma iyefana ne-angle yami yaka CEB njengokuthi ngingathatha ngokuthi anjani uhlangene konke ngawubani ngawu-90 degrees uma ngithandile ukwenza njalo. Uyabona ukuthi phakathi kuyo lo mdwebo wami sengikwazi ukuvulani amanye ama-angle ngiwakhiphe sengikhipha nama-right angle kade sengikhiphe ne-supplementary i-angle yami okungenani uyabona ukuthi kulula kanjani ukudlala ngomdwebo wani we-rhombus nokuveza ukuthi izinto zinjani ziparallel kanjani siphumelela kalula.